Isikhathi sishile bantwana bami. Sizocela umalume womntwana athi ukhuluma kancane ngomshana wakhe. Sicela umalume. Sanibonani. Ninjani? Hayi saphila. Nami angizange ngiprepare amazwi ngizowakhuluma. Kodwa ngenxa yokubona isimo ngendlela izinto zenzeka ngakhona, uNkulunkulu ngathi anganibusisa lonke. Lindiwe uNkulunkulu abe nawe akukhulise. Ukhule more and more and more. Hallelujah. Hallelujah. Khulukazi ukukhulela ekwazini uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Enhlizweni nami mabethe kimi ngizokhuluma njengomalume. Kufike nje izwi elilodwa kimi lokuthi ngoba ngizange salungisa kwafika nje izwi lokuthi encwadini yezaga malithi iBhayibheli ukuqala kokuhlakanipha kungumesaba. Haleluya. Ukuqala kokuhlakanipha kungumesaba uJehova. Haleluya. Uma usabe uNkulunkulu izinto zizokulungela endleleni. Haleluya. Amen. Kodwa ke uma ushiya uNkulunkulu ngemuva, haleluya, washiya abazali ngemuva, izinto azikhambeli kahle. Bese ke lithi izwi kaNkulunkulu, hlonipha uyihlo nonyoko ukuze insuku zakho zibe zinde ezweni. Haleluya. It's very important. Haleluya. Uqala ngabo laba basekhaya ukuthi ubahloniphe bona. Haleluya. Ebeseke uzokwazi ukumazi uNkulunkulu. Haleluya. Ngoba ngeke ukuthi uyamazi uNkulunkulu ungaqalanga wahlonipha abazali bakho. Uqala khona ekhaya kubazali bakho so that uNkulunkulu azokwamukela. Ngoba uma ushiye umama nobaba endlini wathi ugijimela kuNkulunkulu, uNkulunkulu ukhombe emuva athi hamba kumama kuqala. Haleluya. Ngisho noma umama wakhe ngaba isidakwa noma ubaba wakho engaphuza, haleluya, kodwa lithi iBhayibheli mhloniphe. Haleluya. Uyamhlonipha enjalo then uNkulunkulu uyakwazi ukuthi akubusise. Haleluya. Lithi ke ukuqala kokuhlakanipha kungukumesaba uJehova. So lindiwe
ngithi-ke ukhule uNkulunkulu akusiza kuphi ukuhlakanipha. Ngibonga umuntu oqale lo mbutho lo. Umuntu oqale lo mbutho wenze into enhle. Haleluya. Ngathi uNkulunkulu angamqinisa amuse phambili nalo mbutho lo. Ngoba kuyinto uNkulunkulu ayithandayo. Ngoba kunezinto zesintu esizenzayo uNkulunkulu asijabulelana. Noma ke kukhona ezinye zesintu esizenzayo uNkulunkulu angazifuni. Kufuna nje ukuthi sifunde ebese ke siyazi ukuthi uNkulunkulu akafunini ufunani. Haleluya. Kodwa lokho kwenzakalayo kuyinto enhle. It is biblical. Haleluya. uNkulunkulu uyakujabulela. Yingakho ngithi oqalile uqale into enhle. Makaqhubeke ngoba usivimbela ingozi kubantwana bethu. Haleluya. Uvimba okukhulu kubantwana bethu okungenza ukuthi abantwana bethu kusasa bangaphumeleli ngenxa ngoba zange babanjwe. Haleluya. Kufana nomuntu osontayo. Umuntu osontayo ungcono kunalo ongasonti. Ngoba lo ongakholwa ayikho into embambayo. Yabo? Lo ongakholwa uluvanzi nje. Wenza noma yini, noma kanjani, noma ngasiphi isikhathi. Kodwa okholwayo ubanjwa yini? Ufakwe amatomu ezwi likaNkulunkulu. So ngithi lento eyenzakalayo into enhle ngathi ngingaqhubekela phambili nawe lindiwe bese ke ukhule uNkulunkulu akuphe ukuhlakanipha. Uqala kokuhlakanipha ukumazi yena. Amen. Siyabonga. Oh, bathi fanele ngifake. Uzomshakala Ntombo. Yazi Ntombo. Sayibala mndeni. Abalandelayo ngizocela umndeni wakaMagasela. Emva komndeni wakaMagasela ngizocela nomndeni wakaSithole uLungu. Sicela abakaMagasela. Amen.
igama. Amen. Thina singabaka Magasela siyaziqhenya. Amen. Yesizunkulu lindiwe. Haleluya. Sikhithe isikhathi ngabamagasela ngabakwaZwane siziqhenya ngomzukulu. Haleluya. Yebo, umalume ukhulumile, angeke sisaphinda ngoba lesimo esisibonayo isimo esihle kakhulu. Sithi siyaziqhenya nabanye futhi abantwana mababonele kulabantwana abagcile kuleli thende. Sithi siyabonga, siswele nemilomo yokubonga. Halala mlangeni, halala. Sanibonani. Niyaphila. Nijabule. Yazi anazi ukuthi ngijabule ngendlela emangalisa kangakanani. Ukuthi kuzokwenziwa lo msebenzi. Ukuthi nabangazi ukuthi kwenzakalayo. Yila abafunda khona namhlanje. Amen. Ngizokhulisa umzukulu wami. Umzukulu wokuqala ke emantombazaneni owenza lo msebenzi hayi ukuthi uyo omdala. Umzukulu wokuqala owenza lo msebenzi esiziqhenya ngaye namhlanje. Sizosho ukuthi ngeni wakamagasela nowakazwane nowakasithole siyanhlanganisa nonke. Abomama abasikhulisela labantwana ngoba abantwana banamhlanje abakhulu. Abantwana banamhlanje uyazi uzuzu swabe wena umzali womntwana ukuthi awumntwana mwenza kahle. Kepha namhlanje ngizobonga, akithi ukuthi ngiyayidabisa ngalokho, kodwa ngizobonga ukuthi umzukulu wami ulindiwe, wenze into ethandekayo emndenini ukuthi aziphathe kahle. Kodwa akaqedi ukuziphatha kwakhe. Yebo, akuthi nakwenzeka izinto ubonakale ubuhle umntwana onjani ohloniphayo ngoba ukuhlonipha ukuhlonipha kwezontanyana. Abantwana uyakuhlonipha kusasa kafinyeleli. Hayi ugogo othakathela-ke bantwana bamanje bayafunda. Kodwa lokho angisuke ukufaka enhliziyweni. Nje ngizobonga ngibonge nomphakathi wala i-Orange Farm wala i-8 uzongiseka kulo msebenzi walo mzukulu wami angenziyo ukuthi akhule namhlanje. Yebo, ahloniphe, abangahloniphi thina kuphela. Wonke umama ahlangana naye, umama wakhe, wonke ugogo ohlangana naye, sengitshela nani nonke ugogo ehlangana naye esikhathini hayi ukulahla ugogo wakhe. Yebo, yingakho abantwana banamhlanje bangakhuli ngoba abasiphathi kahle, bazibona bengcono kunabo. Thina singcono kunabo. Manje sizonifundisa namhlanje ukuthi kufanele niyiphathe kanjani. Ngiyabonga lithi, ngiyabonga mntana, ngiyabonga bonga mzukulu wami, akungicabuli. Njengoba sesikhulumile nawe, sikhulume konke engiyeka ngikukhulume la esiqedile mina nawe ukuthi uyazi ukuthi kufanele ukuthi uhloniphe wonke umuntu. Umamakho noma ngathi akuqhubekise kangakanani awukwazi ukumkhomba, awukwazi ukumtshela ukuthi hayi mama ungangidini ukudina ngoba wenze njalo, hayi wena angasitsheli ukuthi uyamdina. Manje ngicela nje ukuthi uziphathe kahle, ubonakala umntwana. Uyazi umntwana uziphethe kahle ubona hamba lapha esitradini awugabazi ngayo, uyambona ukuthi lo mntwana unomhlonipho, noma akhuluma nomuntu omdala uyayithoba. Ngathi ungazithoba ntombazana. Ngiyabonga.
mntanami sesithi kumendleleni. Sifuna mntanami kube yithithi abamacelwane bakagogo nabo bathi bayabonisa ekukhuleni. Asikukhulisela ukuthi khona sifuna ukubona sifuna umkhwenyana. Sifuna ingcwadi. Asifuna umkhwenyana. Umkhwenyana simfuni usesemncane. Wenzela umhlonyana ukuthi ubonise abanye abantwana abaza emva kwakho ukuthi kuhanjwa kanjani empeleni. Hayi ukuthi sonke silethele umkhwenyana cha simdinge siyabona. Enjoy. Sizocela ke umndeni ngithe usondele wakasithole usondele ngaphambili. Wayethini Rihana under my umbrella.
Unabantu abakhona lana bavumelekile ukuthi bangayomhloma imali. Akusho ukuthi kuhloma laba ababizwa la encwadini. Nobani uvumelekile ukuthi azopha. Kodwa manje sizobiza abomakhelwane, hayi abomakhelwane. Baze bazohloma umntwana or bazokhulisa umntwana. Emva kwakhe sizocela usisi wakhe omdala uThandazile Magasela. Sanibonani. Ngiyanifundisa nonke mathithi sanibonani. Lapho sanibonani mathithi. Angizwa bomama lapho balinize la. Abobaba bashaya inkwelo lapha, inkwelo. Malini sabasala. Mina
ngumakhelwane ngumama akusimakhelwane ngumama akho ngicela uzigcine ngewe ungakhona uziphathe kahle iwani into engizokutshela yona mntanami abafana abayisana indawo sala uyijiji uzigcine kanje ufuna ukubona uhamba uthenga imuzi wakho unemoto yakho uceda isikolo una everything thereafter ungabaphathela abafana ngoba bazokudestroya nani kumanje nje wena uyigcinile awazi usathane wenzani ngaphandle uma sikahlangana nawe azokufakela igciwane soyakhula uyijiji usigcinile for 21 years ngicela sana sami uziphathe nonke majiji angitshela ulinde wani nonke niphatheni kahle nifane ngani kusesejiji angukuthengi ngale mali ngiyakupha ukuthi uziphathe kahle Kasi present lang na Mara. Sincheng say what? Sometimes sanbunan. Kulay kasulo le. And then I think kuna 1 month yonke ngimbuza ukuthi ufuna la ngitshela. Oh, so ngithini toxic. Ngithini toxic. Alright, yena kuze le engiphethe la kuze ngivule 200 rand. Okay, simthole umuntu ozoyikhipha.
Sivula ngema. Ngiyathemba nimangele ukuthi lo hlelo lamba kanjani ungakabizwa abazali. Besisalinda ubaba kaLindiwe. Ubaba kaLindiwe sekasondele. Lindiwe before sikhuluma ngelona ifoni usabutshela uthe akuseyo ku WhatsApp abanye abantu. Wenzela ukuthi esikolweni internet ukuze uphileke ube yintombi. Ngiyabonga kakhulu nakubomakhelwana. Ngicela ukubiza abazali bakaLindiwe. Umama Magasela nobaba Magasela. Basondele ngaphakathi. Magasela